Ayikho into ebuhlungu njengokuphunyelwa yizinyo, but ayikho into eworse njengokuhlala nezinyo elinkenketha ubusuku nemini. Kunomuntu owaphuma empilweni yakho wakhala, kwabuhlungu, kodwa kwakubuhlungu kakhulu empilweni yakho ehleli nawe ubusuku nemini, impilo yakho iworse ekhona. Namhlanje impilo yakho ingcono engasekho. Wakhala mephuma noma ekushiya noma ekulahla, kodwa namhlanje impilo isingcono engekho. Angiphinde futhi ngiyicacise lento. Wakhala ngesikhathi ekushiya, namanje uyakhala ngalesikhathi efuna ukukushiya. Ngizothi empilweni, musukubamba umuntu ofuna ukukushiya, musukubamba umuntu ofuna ukuphuma kuwena. Myeke aphume, impilo yakhe izoba ngcono mayesephumile. Uzokhala kodwa uzokhululeka mayesephumile.